Sanibonani. Yebo. Umongameli lo uSiphiwe wakaMaduma. Namuhla ngiphethe ubaba Madumane. Angithi benimfuna ke back by popular demand. Ngize naye ke namuhla noma ke kungasi live conversation kodwa akubalekile ukuthi ingxoxo zona zikhona ngithi siyazi unyaka usuqalile usuphakathi kodwa ke lokho akusho lutho. Sahamba ngoshuno right, ushuno endlela eright, ushuno weqiniso. Asimnike ithuba ke athi ukuzi-introduce Baba Maduma. Sawubona. Sanibonani ndodane Simon lo big boy wakaMaduma. Ngiyajabula kakhulu ukuthola ithuba lokuzokhuluma nani futhi bantu bakithi. Ngiyabonga. Yabo ke. Bekunengxoxo nyana ke besifuna ukuthi siziphathe. Ngazi isikhathi sesihambile kodwa lokho akusho lutho. Okubalekile ukuthi sazi ukuthi it's never too late ukuthi ubambe igear. Niyaza ngithi ngale la kuneyitimela khona bathini uyibamba isipharapara senza njalo ke. Siyazi silibhekise ku Good Friday kodwa ingxoxo lezi zisengasiza unyaka usaqala ngoba usaqala phela unyaka asikakenzi lutho or ngiyakusukela Baba Maduma unyaka usuphakathi. Hayi usaqala unyaka umuntu uhlala afunda njalo kodwa makulokuqhubeka umnyaka umuntu kosazi ukuthi khona kuzuzayo okuzomsiza empilweni ngoba sikhulumela nje ukuthi sisizane abantu bakithi asikhulumeni nje ukuchitha isikhathi sifuna umuntu asizeke ngoba nathi sasizwa abanye ababekhuluma phambili nakho ke manje ke akungitshele lapha yabona esikhathini esiningi umuntu uyawufuna umsebenzi umuntu angathi angawuthola umsebenzi bese umuntu uyakhohlwa ukuthi isiphi isizathu esimenze wafuna umsebenzi. Uyayibona umuntu usefika emsebenzini usefuna ukuthandwa umphathi. Umuntu ufika emsebenzini usefuna ukuthandwa ama coworkers bantu asebenza nabo. Kanti uthe make khuleka noma ephahla ngoba simazi phela umuntu ukholelwa wapi. Ya umunye umfake ebhaketini lapha bathi kumthukisela lapha bafake izitina zaselwandle batakaphu balungisela yena njalo ukuthi bamphethele indlela zakhe ukuthi athole umsebenzi. Umuntu useyafika ke emsebenzini sekafuna ukuthi athandwe yilabantu abathole basebenza kodwa yena uyafika. Ungathini ngalokho? Okokuqala nje umsebenzi fanele sazi ukuthi umsebenzi yini. Ufunelani umsebenzi ngoba impilo mawungasebenzi ayifani noma sosebenza. Mawungasebenzi kunendlela eziningi ocabanga ngazo ungasebenzi. Ubone nezidingo eziningi zomsebenzi uma ungawuthola ngoba ukakasebenzi. Yebo. Manje kufuneka ukuthi lezo zinto lezo mawuloku ufuna umsebenzi ushona ngapha nangapha ubona lengqinamba odibana nazo nobunzima. Masothola umsebenzi ungayikhohlwa lezo zinto. Ukuthi usuka kiphi impilo yokungasebenzi buhlushwa yini. Ukuze uzokwazi ukuthi noma sowutholile umsebenzi uhloniphe ngoba kwakubhlungu phambilini ungasebenzi. Ulala ungadlanga, ungabhadali lenti, ungakwazi ukuthenga izinto zokugeza, yonke lento leyo ngoba umuntu makaphila unomoya omngenayo. Uma ungasebenzi umoya omningi ayihluphi kodwa uma ususebenza unomoya nje wokukhululeka wokurelaxa. Kunomoya nje ukuthi udube endleleni ekubeni kanti ungasebenzi wawungadubi nokuduba awubekezelela izinto ezinzima ungasebenzi kodwa masosebenza soyaduba kancane ungawuyeka phela umsebenzi ukuthi hayi umlungu ungithethisile noma induna uyohlala phansi ethi maye phela siyikhona imali siyangijwayela kabi ungakhuluma nami kanje ukhohliwe ukuthi lesikhathi ulifuna leli thuba wawulifuna ngoba bekade kukhona ufuna ukukulungisa kodwa manje usungcebelekile ngoba nenye into ufika emsebenzini unamaphupho akho unezifiso zakho nezinto ofuna ukuzenza ufika emsebenzini uthola abantu bana 2 years 5 years basebenza bakukhipha kule gear lamaphupho akho bakufaka kule lapho and bona bana 5 years basefieldini wena una 5 days ufike efieldini kodwa usukhohliwe ukuthi wena ubuthe yabona mangingatshintsha umbhede uyabona so ufuna ukufike ubambe le gear labantu abathole lapha ngoba ufuna ukuthiwe uyazitshela mhlawumbe uyasalela ukhohlwa ngithanda lokusho ukukhuluma la lokusho ukuthi usuyakhohlwa uma singabantu singaqaphela legama lokukhohlwa silinyazwa yilona siyakhohlwa kakhulu thina sicabanga kahle emqondo yethu
ijulile futhi sihlakaniphe kakhulu kodwa silinyazwa ukukhohlwa nje kukodwa ngoba ukukhohlwa kuyakwenza izinto eziningi boyicabanga ungasayicabanga kufana nomuntu makangena esitolo ayothenga eholile lo muntu uthenga izinto ezimnandi angaphuma namaplastic awu20 ushukela ukho ishiba sikho impupha yikho uyasindwa lo muntu uphethe nje ezimnandi nje makafika ekhaya kuthiwa iphi impupha yikho imali iphelile ngoba izinto oyicabanga uma ungasebenzi noma ungenamali uma uzoziloba phansi usibhale phansi nje wenza amanothi ukuthi ngidinga ukuthi nokuthi kuyakusiza mawuthola imali ngoba ucabanga kahle mawungenayo imali mawunemali awucabanga uyathenga mawungenamali uyacabanga awuthengi hluzekile bathi manje umehluko yiloyo yabona njoba siqale kahle ukuthi uyawufuna uyawuthola uyafika uyakhohlwa ukuthi uzeleni siyachubeka siqedwe lapho manje sichubeke la siya ekutheni uma usemsebenzini usebenza angithi awuzela ngokuthanda but kufuna ungakhohlwa the core principles of being a good employee ngoba ayikho into ebalekile ukuthi ube umsebenzi oqotho ngoba noma zingenzeka zonke izinto umsebenzi womuntu uyazikhulumela ngakho ke noma ungafika emsebenzini kube khona abantu abangakuthandi ngisho kwayena umphathi angakuthandi ngoba uyaqasha phela mase ufika uzosebenza kanti abothi imqashe njani lo muntu bekangakwazi akithi kakubona manje yebo so singakhohlwa ukuthi uma usufikile emsebenzini you must maintain the core principles of being a good employee okusho kona ukuthi if you are given an instruction you follow an instruction if isikhathi sokusebenza hamba usebenze isikhathi sokudla hamba uyodla isikhathi sokubhema hamba uyobhema kwenzeke khona phela ukuthi uvikele sona isinkwa lesi ngoba phela into ekwenza ukuthi uye lapho kwenzani ukuthola isinkwa kunjalo ukuthi bakhuluma abafethu bathi mediro yabulabula uyosebenzela ingane zakho nawe nomndeni wakho makuphela inyanga uholelwa ukuthi usebenzile awuholelwa ukuthi ucoca nabantu osebenza nabo awuholelwa ukuthi uzwana nabantu osebenza nabo ngoba kuhle ukuzwana nabo uma bevuma ukuzwana nawe befuna ngoba abanye uthi ungena usuku lokuqala esebenza umuntu angakufuni ungenzanga lutho abahola imali yakhe makuphela inyanga kodwa akufuni wena ukuthi uqashiwe uyasebenza usebenzela ingane zakho aphenduka abantu laba abasebenza ngegazi kodwa iblood type yakhe akayazi athi igazi lami limuzo kahle kunjalo omunye umuntu uthi ufika nje emsebenzi yathi lo umfishane kangaka uzosebenza nathi akuzondela ukuthi umfushane akusekho omunye bebangamthola umude bathatha lo manje umuntu ke loyo ungeke wabanelisa bonke abantu futhi ungeke bakuthande bonke abantu awuyona imali kodwa kufuneka umuntu wazi ukuthi ngizosebenza la ngisebenzela ingane zami yebo angizukulwa nabantu kodwa bona ngizobona indlela abangithatha ngayo lo ovumayo ukuthi ngikhulume naye silunge sobabili senze umsakho ubungane kulungile ongavumi uyamiyekela umdubi uyamiyeka ngoba sikholele ekutheni wonke umuntu unamalungelo umuntu uma engathanda ukukhuluma nawe mnikeza ilungelo lakho uhloniphe lokuthi ungakhulumi naye ngoba mawuloku ukhuluma naye engafuni uzoyifaka enkingeni kodwa mawuloku usebenza uthola imali kulungile ngoba nabaphathi bayasiphatha vele abaphathi sibasebenzele bangasifuni kodwa ngokuba uyawenza umsebenzi wakho usindiso ukuthi ushaywa umsebenzi wakho noma kuyakhuluma kabi ukuthi angimfuni engathi ngamxosha lo abanye bathi bheka imisebenzi yakhe yazikhulumela ngoba bayazi ukuthi uzela ukusebenza ngoba naye umphathi ungumuntu singakhohlwa lo unabathandayo unalaba angabathandi njengabo bona labasebenzi engisebenza nabo khona bangithandayo khona bangangithandi hayi ukuthi kunento oyenzile engalunganga kuyivelo kudaliwe manje akufuneki bese ufaka inzondo kufuneka ukwamukele nje ukuthi hayi usibani uX ubaba uX ngiyambingelela kavumi hayi ngimaze njalo asicabene ubaba uY ngiyambingelela avuma ngibuza impilo ngimaze njalo then uqhubeke kungabi khona inzondo futhi umsebenzi ungaphazamiseki ngokuthi ubaba X akavumi uma umbingelele
kodwa mase kusetshenzwa lapha sizokhuluma ngoba senza umsebenzi. Yebo, Okudibene nomsebenzi siyakhuluma. Masicede kona ke hayi siyabukana siba zimumu. Siyawufuna umsebenzi. Siyawuthola, siyafika siyakhohlwa. Sibamba igood work ethic ngoba ngaphezulu kokuqasheka phela ungaba nazo iziqo. CV yakhe ikukhulumela. Yebo. But uma ufika thola ukuthi akusebenzeki nawe ngoba ubeka iziqu phambili washiya ubuntu ngemuva. Ilento esishoyo ukuthi angeke kuba forced abantu. Abakukhulumisayo bakhulumisa. Abangakhulumisi chele eceleni kwabo. Ungazi ube nenkingi. Siyakubamba ke lokho. Qashiwe wasebenza wafika umsebenzi oright. Awungakhohlwa ukuthi lesikhathi ufuna lo msebenzi ubuthe uzowuthenga umbhede. Ngoba yabona into engiyinakile esikhathini esiningi esinolahla kulo istep. Ufika emsebenzini wenza ubungani. Mawenza umngani mina ngisuka eNtuzuma. Ngithola umuntu walamba lenhle. Yonke into yakhe ila emehlweni akhe ngoba kubo kula. Kunjalo. Mina ngisuka eNtuzuma ngisuke ngithi ngizosebenza. Kunjalo. Kusuka omunye usuka le Stoffberg. Seso u3. Kodwa thina so u2 sesinake kakhulu lempilo esheshayo ephilwa yilo walamba lenhle. Kunjalo. And then kubo kula. Kunjalo. Makungathiwa kusasa umsebenzi uphelile kana inkinga unegumbu nayo yonke into la. Thina la sisuka khona sifana nesibani. Bagadile ukuthi asibuye sizokhanyisa. So simtshela sithini umuntu osuke ekhaya oseyikhohliwe injongo yakhe yokuza la nesifiso sakhe esimenzezela in the first place because abantu basuke bathi bazofuna umsebenzi. But umsebenzi abawufuneli ukuthi bafuna ukungcebeleka. Kunezinto ezisenhliziyweni bebafuna ukuzilungisa. Kodwa manje sebafikile emsebenzini. Sebenzani? Baphika nabantu ababatholela. Kunjalo. Sithini kubona baba? Into esiza umuntu ukungakhohlwa ikhaya usuka kulona. Ngoba laziwa uwe labo udibana nalabalazi. Manje mawuphuma ekhaya kwangathi ungaphuma nako lokuhlala emqondweni ukugcine kungasuki kuwena ukuthi wazi ukuthi ekhaya kwenzakalani. Ekhaya ngashiya kunjani. Lezo zinto zikhuthaze futhi uphile impilo yakho. Abantu uphile nabo kodwa ungaphiki nabo ngoba ziningi izinto enhlukene ngazo kunalabo abantu. Wena kini kuningi okudingekayo kuwena kuthenjwe wena uyinsika. Yena uyasebenza kunabanye abangeziwe abasebenzayo bakubo. Manje mazophika lempilo yakho uphike nayo uyalahlekelwa wena uzugcine usungene kwelekweledini ngoba manje le mali lencane oyitholayo engabulungisa ngaye ekhaya engabuzama ngaye ekhaya ngoba masisebenza ukhona umuntu okubuzwa kuyena ukuthi sidlani ukhona umuntu okungabuzwa kuyena unikeza ukudla esebenza aphiwe imali asebenza manje makuthiwa uphume wedwa njengesotsha uyosebenza konke babheke wena ekhaya. Manje mawungayikhohlwa leyo nto funeke uphile yakhe impilo ungakhohlwa noma sohambile ukuthi ezinye izinto uziyeke njengoba umnandi ngoba uzobuthola vele ubumnandi phambili endaphela ubumnandi and bathola abantu benza izinto bashona le nale nawe ezikujabulisayo emehlweni nakho kodwa mawuloku unayo lento ukuthi ekhaya ngoba thina sikhule noma uqasha wawuthola umbhedo omncane uqasha uyilalele kulo mbhede leyo wawungalithengisha itafula ukhempila wawungathengi utatele lama thini epende wabeke lapho wenza amatafula ukuthi ufuna lokungangcebeleki wazi ukuthi makuphela inyanga ngibuyele ekhaya ngiyobheka ukuthi kwenzakalani. Manje namhlanje umuntu sekaqashile kodwa engathi usekhaya engekho ekhaya nako lokho kuyamlimaza umuntu yize abantu bathi no ngiyasebenza noma ngicashile kose ngihlale kahle ngicebeleke kodwa lokuthi usone TV sone double bed sonane emcashweni uyakhohlwa vele bese khamba vele soba nomfazi khona la kanti ushiya omunye futhi ekhaya. Manje sokuqala enenye impilo benenenye impilo kwakaqedi ukuyifeza ukuyilungisa kahle ngoba ukukhululeka komuntu uma usivakashi mawungakhohlwa ukuthi usivakashi and akulona ihlazo kodwa kukhuthaza wena ukuthi lokulungise kufanele ukulungisa kodwa kwaba nalento yokungcebeleka vele uyakhululeka ngoba nabangani bakhona bonke abantu sozibona sonomndeni omusha
usuphelele ukhohle umunye umlimi. Uyabona engithandile kakhulu uku-emphasizayo ukuthi eyami imali kungenzeka ufuna iphilise ekhaya kodwa uyasebenza nomuntu wena ufuna uthumela imali ekhaya nithi nihola kutshela ukuthi bakibo bamthumelela imali elingana naleni iholile Yebo. wena le yakho ufuna ihambe ekhaya Yebo. niza ngapha Yebo. so awukwazi ukukhohlwa ukuthi nalomuntu asifani you understand Yebo. ningalingana ngomnyaka kodwa ningalingani ngama responsibility Kunjalo. lokho ufuna ungakukhohlwa ukuthi njengoba sila yebo sizosebenza Yebo. kodwa isocial nesocial alibe isocial ikhuzayo ngoba phela sizele injongo ezingafani. uNkulunkulu abazali bethu nathi uqobo kwasinikeza iphiwo ezingafani. Abanye abazali bathe mabakhula basebenza baphumelele isikhathi sesekhona. Qala ingane zabo ziyasebenza nabo beme kahle. Kwabanye abazali akubanga njalo. Abenzanga ngamabomu nabo isimo sabo. Manje uthi wena sekufanele utakule ngisho ubaba wakho. Yebo le ndaba le. Kodwa omunye ngapha ubaba kumthengela imoto. Umakhela umuzi esebenza. Manje uyabona ukuthi mawuphikisana nomuntu onjalo noma ufuna ukulingana naye ubheka izinto ezingalingani uzosala endleleni. Manje ngaso sonke isikhathi kufanele wazi umsuka wakho ukuthi mina ekhaya ngisukaphi. Mina ngidingani yini esifunayo ekhaya siqhubeka kanjani nempilo ekhaya futhi ungabi namahloni engabe ekhaya babusiswanga ukuthi babe nezinto noma imali kodwa isimo okhulela kusona esizosiza wena ngokwakho ukuthi ukhule ngoba umuntu othola ekhaya kunako konke nomuntu oqala phansi impilo enza izinto zibe khona ekhaya bahluke kakhulu bafana angeke bafane futhi ngoba lo uyacabanga ukwenza izinto lo uyacatshangelwa uyanikezwa uma ungabathatha labantu baphambanisa uthi wena bowucatshangelwa akoyicabangele wena bowucabangela akocatshangelwe kuba nomehluko omkhulu kakhulu. Kusho umunye umbhali wencwadi uthi silendlela esiyiyo oyilendlela singalendlela esiphatha ngayo imali ingalendlela esikhuliswe ngayo kunjalo uthi imali uma nikhulekini nisaba ingako ngeviki lakho lokhola uphathwa yinhlobo ye-stress ngoba unalento yokuthi izofika indlule kunjalo uthi lento uyibone kumkhulu wakho uyibone kubaba wakho yebo ngeviki lakhe lokhola noma makho beyakutshela ukuthi ngiyamthinta yebo lekhize encane yebo ngoba khulunywa usucabangile ukuthi ithi fika yebo akhulunywa yabo isiphelile ngoba phela ithi fika ishode kwesithi isikhathi yebo ubona ukuthi yona yile banginike yona bara le yezami inhlelo isashoda uyayibona so ihistory yakho kahle igenetics kuyo yonke into eyenzakalayo ayidlaleli kude nawe ingakho uma ufika emsebenzini futhi ngathi ungacapitalize ngalamathubo watholayo ukuze noma ikhona ihistory yokuthi imali akuyona into yakini kodwa ngoba uqala ngema needs kuyogcina kungasabonakali ngoba phela uyavala uphahla lapha bekushoda isenke usulifakile yebona isicabha besinganalokho usufakile kanjalo then kanjalo impilo uyayichuba uyaphambili. Abomakhelwane sizondana nabo kakhulu hayi ngezinto ezinkulu ngokucela ngoba uyasebenza kodwa ukhohle uphinda ucele kumakhelwane ongasebenzi bese abone ngathi uyamdelela kanti lutho awunako ngempela ngoba umuntu othenga ushukela athenge ubisi athenge impuphu athenge isishibo akaceli kakhulu bomakhelwane ngoba ucela izinto asebenzisa mihla namalanga kodwa mase uthenga izinto ongayisebenzisi nizocabana uzocela njalo. No ngibonge kakhulu ithuba baba Maduma ukuthi nethi sithi fahla yabo kodwa ke ucameraman ngathi ukwatile uthi 1 minute ngiyabonga kakhulu akusakika ke sizon update ukusuka la kuya phambili ukuthi siphinde sihlangana nini siyendle futhi lengxoxo sibonge kakhulu sibonge baba Maduma ngiyabonga kakhulu nani nonke emphakathi cameraman ngathi